Mpilonhle Msaleko. Nomthandazo umthetho. Welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje sikhuluma ngedodakazi kababa ke uMusa Msaleko wothando nesithembu. Ayike bakithi alokhu ingene njalo ke noma ilokhu ingene njalo imiyalezo yokumhalalisela emva kokuthi ke yena nomndeni wakhe beposte izithombe zokuthi ke she was graduating namhlanje. Guys, uMpilo ubefunda ke eUKZN. I'm not so sure ukuthi ubenza ini, but currently usanda kuthola umsebenzi, so nje into zakhe zihamba kahle kakhulu. Usanda kuthola umsebenzi lapha kudayiswa khona ke imoto, udayisa ke imoto uMpilo, guys, and we are waiting for ishow yabo izingane ke zesithembu. Into ejabulisa abantu kakhulu ke namhlanje ukuthi babone ke umama ke kaMpilo, guys. Kudala abantu bembuza ukuthi kanti uMpilo, umama Mpilo uphi, singamboni, bla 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 bla, guys. Omunye utheke namhlanje wathi Mpilo's biological mom breaks my heart. I hope uMpilo umphatha kahle noma ahlala noma Khumalo angamboni ayilutho ngoba nakho she lives a much better life. Waseyamphendula kuMakaswela wathi I'll never see her as nothing sana. My mom are my world, and I wouldn't be here if it wasn't for them and my father. I don't post my mom because I'm respecting the little privacy she has as per her request. uNkulunkulu has blessed me abundantly with my parents. Thank you, guys, for the well wishes. Usmakade Anandi said. So guys, abantu abaningi bebenokuthi ke uMpilo akampost uma wakhe ngoba umbona engelutho, ngoba ke sehlala noMakhumalo eseyicelebrity, so akasampost uma wakhe. But ke becacisa la ukuthi cha, izizathu senze ukuthi angampost ukuthi uma wakhe wacela wathi ngiyacela ukuthi ungangithrendisi, ungangipost nje, uyabo. But yena mhlawumbe kuwusuku oluhle kakhulu, simbonile kuMama Mpilo and abantu bajabulile kakhulu, guys, nanokuthi nje babone i-relationship yakhe noMakhumalo because they sharing a name, bawuthobile bobabili, so nje ingane yotho umthetho wakhona. So uMakhumalo, guys, wahamba wakhona kwifamily kaMpilo, noyakomalume Mpilo, wakhuluma nabo, wamcela, wabuilda i-relationship phakathi kwakhe noma kaMpilo. Ba right, bazwana, you can tell nje noma ubona izithombe ukuthi labantu laba bayazana and banayo ke i-relationship ongajwayelekile impela, kodwa ke cha, kuhle ngampela bakithi, kuhle kakhulu. So guys, siyambongela kakhulu kuNompilo, babakho umpostile, bawumseleko umpostile uMangwabe, bamhalisela ke nabantu ke besho ukuthi ke usebenzile ke uMpilo. So yeah, guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion, and let's celebrate with her. Bye.